Uka wagijima nje sigijima la. Hayi namakhosi ayasibulala sisuka lesizala. Ngiyangixola impela wengeke ngisibula ngidala mina. Inkosi yethu baba mhlongo. Nebandla ne-cabinet yakhe yonke. Umama uMongamelikazi nomama bonke ngezithando zabo. Ugeneral nabasha kwelomphelo. Kristu amen. Nami ngingena encwadini ekhuluma ngothando, ekhuluma ngenkinga. Uthando inkinga ekhuluma ngayo. Bathandekayo. Uma sikhuluma ngento sikhuluma ngokuthi mhlawumbe le ncwadi sifundisa ukuthi uma singagcina yonke lento kuyobe sinalo uthando. Ngoba manje musu uyabuka khona uthando lwala emhlabeni oluphelayo. Kodwa khona uthando lwasezulwini olumile njalo. Luhlale lumile njalo phezulu. Futhi lolu thando lufika noma ngabe uhluphekile, noma udla kahle, noma unjani, kodwa luhlale lumile. Emsho ukuthi ke ngiyajabula kakhulu ukuthi ngithole leli thuba lokukhuluma ngothando. Uthando bathele yabekezela. Ake ngibuyele lapha endodeni uJosepha ngelinye ilanga ithe isekhaya yaphiwa ukukhaza amaphupho. Uma ekhaza amaphupho khona iphupho azokhaza lizowenza kusuke isihloko ekhaya, kusuka umsindo ekhaya, kusuka umona ekhaya bese kuphela uthando. Uthi kuJosepha ngelinye ilanga bafowethu ngiphuphe nginiphethe ithungu zotshani. Lezi ithungu zenu zotshani ziyasuka zilala phansi zonke kodwa isami siyakhona. Bayilalela lento abafowabo bayibheka bathi impela uyasitshela ukuthi wena uzosiphatha. Bamakhela uzungu ngoba kuphela khona uthando, usephelile phela uthando ngoba kuthe uzobaphatha iphupho litheni uzobaphatha. Baqala ke bahlala eqala inxokozelo. Basuka ke babheka bahamba naye bayeluseni. Uma befika ekhaya eluseni sebahlanganisile ukuthi bazomfaka emgodini. Kodwa khona wathiwa uRubin uthi yena omdamu wabo kodwa kuthanda ngambulala. Okungenani akaphonswe nje ashiwe kanjalo. Uma kunjalo bephinde ekhaya bemshiya emgodini kuqhamuke bazoqhamuka esizweni esithile sema-Ishmayeli. Uma bedlula bamthole lesemgodini bese bemthatha bamtakule bahambe naye. Uma behamba befika ezweni likaFaro. Uma befika ezweni likaFaro uyafika uyahlala njengesigqila ehleli njengesigqila. Iqale leyo kamama. Umama akhulume ngokuthi usebona ngathi uzonukubezwa yilo mfana. Lo mfana uJosepha uma emakhela nozungu ibaleka umfana akaze abambe isho ingubo ayigqokile azidabuke sithana ngakuyena zenza ubufakazi ukuthi uzothi mase efaka icala athi nalo ubufakazi ngoba phela siyakhahleleka endleleni ukuze kufezeke izimiso zakhe. Nempela kube njalo uJosepha wasebuyela ekutheni manje useyaboshwa. Uma efika ngaphakathi ejele unesiphiwo kasephiwe asivela aphiwe sona sokuchaza amaphupho. Kube khona akazofuna ukuthi amchazele iphupho lakhe. Aphinda aqale akuchazele iphupho lakhe. Bazofika abantu endaweni kaFaro bafike bathwe lapha kulela jele khona umuntu ochaza ngolunye uhlobo. Ngoba uNkulunkulu uyisimanga uphume kambi lekhaya ephumela emgodini ngoba bephelele uthando. Kodwa mezofika la uyafika la uNkulunkulu uyamkhuphula. Wenza kanjani? Umchazisa amaphupho ngalendlela le okuzoze ukuthi uFaro athene akambize lo mfana. Abize lo Joseph afike uyaqhamuka uManaphi nabo bathandekayo. Kuthiwa intshebe kwakuyiyona eshanela phansi. Kuthiwa inwele kwakuyizona eshanela phansi. Nephunga ayenalo ufezeke phela ukuthi kudala ahambe ekhaya akanamunisa akanamuntu ongamsiza. Nakho sefike nala umama wasusokwakhe. Kepha uma sibheka ukuthi lo mama usebenzisa uthando ngendlela engafanele ngoba olwalo emhlabeni vele liyaphela. Nakho ke uma sekunjalo
uyahlala ejele seboshiwe uyalichaza iphupho uthi uma uyachaza iphupho uma elichaza iphupho naloko wayichazelwa iphupho uthi uyabona ke musuphuma kusho uJoseph uthi mawusuphuma uze ngikhumbule nami uzutshele noFaro uma usuhlezi kahle uze ngikhumbule nami bese ungisiza utshela uFaro ukuthi ngilapha nje ngenzanga lutho ezasishonela phansi kwezisa uyaqhaqhazela uyabheka izwa asuka kulona usuke kambi abafowabo bephelele uthando bamlahla uyafika la kunzima ke uNkulunkulu emuhle umbeka le department yokudla le department yokudla uzoba nomphathi zintsha nomphathi zinkwa aphinde kube umfana nje othumekayo osheshayo ngoba kuhle uma uyingane ekhaya njalo ungamelikazi ube uzenzela uthando ingane ekhaya izenzela uthando ithunywa njalo wabonakala lo mfana ukuthi hayi lo mfana umfana nje ophilayo wathi uyathandeka abathandekayo kangoba uthe uma sekufanele ukuthi ahambe aphinde ekhaya kubonakala sekuNkulunkulu esenza isimanga ufisa ushiya ufaka indlala ezweni asuka kulona uma esefaka indlala ezweni ekusuka kulona bayaphuma bayahamba bayizweni abazothola kulona ukudla uma ezizweni ezazikhona kwaba leli izwe laseGibithe elaba nokudla ezweni kaFaro ilapho ke uNkulunkulu ezonza isimanga ukuthi uma sebefika bafowabo bengazi bayamshiya lapha wadliwa yilwana kepha bese befika la abamboni kwayena kepha yena uyababona uthando inkinga ngibheka uthando bathandekayo ngibheka umama ngitayenzile ngibheka thina sewomama bangaki ke womama mhlambe umfweni nani usejele udonsisa ukuthi nokubeza ingane omalume sebehlala besaba kuthiwe naye umalume sona nomalume igama lamalume umama ngoba umama ngihlalele ngxokozelo mama mangabayithini engenani ukuthi basho njalo bathi khala kakhulu uma siomama asukiyeke lokho baningi abantu abadonsayo abadonsela into engekho emadeni bathandekayo abadonsela into engekho omunye ubefuna nje imali ekhona lekhaya abesethe enganeni uthi ubaba wakho ahamba bayodonsa iminyaka ethele asaluma adle imali ngoba befuna imali usuyabheka ukuthi uthando linjani lolo yakhiwe nemizi miningi yakhiwe ngothando uthando lweqiniso bethiwa zakhona kuthiwa sibekezele sabekezela sahlala sasaguga sanje ngoba wayenza lento eshiwe kepha uthando namhlanje kuthiwa uthando liyaphela olwabantu uthando liyaphela kepha uthando kaNkulunkulu lihlala empilweni enisho ukuthi ke buntakwethu bekezelana nihlale uNkulunkulu nibheke uma ulandela lo mlando kaJoseph uyabheka ukuthi ngesikhathi asebefika abafowabo sekufanele nizofunda niqhubeke sekufanele bathole ukudla la kuyena ngoba kwakuyilona lizwe bezokuthenga ukudla waqala wabuka ukuthi uthando ngaphakathi ukuthi yabakithi la ukuthi bangilahla kusho lutho wasuka lapho moyilandela lento emtholena ababefika bezoyithenga wayiphinda afaka imali ngaphakathi bawabona ekhaya ukuthi imali ibuyile engisho ukuthi ke uthando into eyisimangaliso engingathi ngachaza ukuthi lapho khona uthando ukhona ukuthula kepha la ngekho khona uthando khona ukunxele xa kakhulu amen